Hey, hey, stacking it up. Pretty boy, I need to stacking it. Mngani. Kodwa sithe namhlanje. Oh, okay. Yeah. And imfethu uyabona nje mina namhlanje sebe right. Yeah. Phone nasicisha manje. Ngihambula kwi-charge njengamanje. Oh, ngiyibula nginokwe. Yeah. Again. Away. Ujani. Ayijabu. Abanga ngiphethe. Angiphethe ngene rasiyakhona lo usashutshana manje. Hayi bo, utshela kanjani nawe? Kodwa nokuthi nale rasiyakhona nabantu ababi ubunza. Bahambile. Bahamba. Uhambile loyo. Uyabona angazi kuba kanjani. Kodwa uzobuya. Angiphethe rasiyabheda. Ngiphethe ngcono leya ngonyaka odlula, leya ngonyaka odlula ingane lapha. Angiphethe leya lo nyaka ngiphethe ngizwa. Yazi kahle yathwandile wena. Wandile. Yalazi yelo phone wena. Hayibo yathanda. Wandile. Zoplaga. Wandile. Zoplaga. Hayi utangeka ngithini mina. Hayibo, kanjani asengazi. Asengazi. Ipe. Awusoke. Ithok. Kuleka. Zoplaga, relax. Cha phela ayikuzwa kodwa mina ngiyazi abonje la ingane eningi sengiyibonile bese ayijabulisa. Uyabona uzoyithanda. Uzoyithanda. Hayibo. When your legs don't work like they used to before, and I can't sweep you off of your feet, will your mouth still remember the taste of my love? Will your eyes still smile from your cheeks? Darling, I will be loving you till we're 70. And baby, my heart. Stay down. Awuphela uyazi ukuthi ngithanda wena nje. La sengidume kabuhlungu kanjani endaba ka myself yabo. Ya sengathi manje mina ngumuntu ka myself yabo. Manje ngifuna ukugcwalisela labo lokho labo ngihlala nabo la. Rooms akanake uzophuma rooms afethu uzophuma. Efethu ukhuluma noSine lapho. Usine no baby. Nomugugu. Baby. Indaba ungidakela wena. Rooms. Indaba ungidakela. Indaba kubiza into yakwazi kahle ukuthi ngilapha. Mhlambe zinje ubona amodule esicini. Uskru ngale kulomjiselo onokudla. Mfethu unokudla okuningi la mjiselo yana mfethu rooms. Yena uzonikeza ukudla kwakhe. Uyaphanda lo mjiselo akana nkingi. Hayi baba. Ngiyacela mfethu. Ngiyacela. Wokuqala kokugcina mina. Baba. Ave right, ngiyacela mfethu rooms. Khathele lento engenzayo nami. Ngiyacela mfethu. Mana bese unokudla kunjani? Unokudla lo yana ama fruits igcona ama chips and stuff lapha ngiyacela mfethu rooms. Ngiyacela mfethu. Mfethu. Hayi kodwa mfethu angifuna intombazane mina mfethu ngoba ngizobuya nomini uma kulofana ngicaba ngizoze njani. Mfethu uqala ukugcina ngiyacela. Hayi awungidubuli ngiyabuya mina la endlini mfethu. How rooms? Hayi ngiyabuya mina lapha. Ngiyacela. Kuyenzeka lo delay. Ngiyacela. Hayi baba. Kodwa sinamanga. Ngijwayela. Kulunginike kanje. Jesus. Ngifana lo. Kwake yadwa. I was rolling up, I was geeky. Hey, Bafu. Hey, uyaphila mfethu? Yeah. What up, bro? Ngihlala ngale mina. Okay. Ngihlala no-rooms apho. Ngizokuchecka ngegabi yami. Uthi manje udlala lezi ngoma lezi vele uhlelo wedwa la rooms zakho. It's home. Oh. Hey, manje Can I help you? hey, no, bathi uzoyidlala ukubona nje mfethu. Esakhe isinkwa lezwe. Yeah, it's mine. No drink lona amakhekhe. Konke lokhu kwakho konke. Yeah, it's all mine, bro. Hey, izingoma ezidlala lapho. Ngathi ngiyizwa ngomsusancane ingoma yakho mfethu.
It's that new Liliachi, bro. Strike. That is crazy. Hey, yakhala leto. Yakhala man. Hey, yani. Fucking shit. Hey, I the fucking shit. Hey, I want to go this. Hey, zimnadi ngoma zakho. Yeah. Hey. Manje, manje sikwanese sakho vele. Bread, yeah, it's mine. Konke no speaks in no akweli bonke laba no audio lawa. Bro, everything you see in this room. Uyakudla konke vele nje awudingi umuntu ozokusiza mhlawumbe ususuthi yabo ususuthi hayi ususuthi kodwa yaboka njalo awudingi umuntu Bro, ozokulisa. are you hungry? You want something to eat or something? Hayi mfethu anginankinga bafo khona amakhekhe akho ngendawo lapha efridge. Yeah, it's fine. No drink ngiyabona phela ngidlisamehlo kancane. It's all basic, bro. Makhekhe uthi phela mulambile ngathi ungadla amakhekhe. Yeah, okay. Wethu mayinika man. No, I know the story, bro. Dog. Screw. Hey, hamba phela. Correct efridge. Enzani wena? Uyiburishi lokufana lokho. Hey, udinga mama. Hey. Wait. Something switching. I don't have a class, bro, so you know that Kulemo vibe. Yeah. Kulemo way, bro. So yeah. So Oi. can I have that? I don't have a class, so yeah. Manje bethu kunjani amakhekhe usukhohlwa amakhekhe. What? Amakhekhe ukuthi uzolanda amakhekhe. I'm a cake. Eh. Forgot about that, bro. How did you forget, bro? Come on, dog. Relax. Can you forget? Drink on kokos drink aquila yonke into la. Ay, awulo bana somzwana impela la le kabi le. Ibe ibume lamakhekhe. Ay. Oh, nawa lamakhekhe. Nawa lamakhekhe kwethu. Yeah, bafo. Hey, You never bite, so take one. ngiyakubuza nalazi ngisini unzima vele, huh? Bro, relax, bro. Relax. Relax. Who's the studio now? Oh, lokho sibuya kancane uzana. Uncle, hey, uncle kwani? Phetheni lampana? No, I got the chips. Hey, chips kwani wena mpana? Okay, wena vuka la uphetheni la. Nothing, uncle. Just Yini chips. le. We are eating Mashimsanda. food. Nothing, uncle. Nothing. Vula la. Oh, uncle, look. Uncle says. Innocent wani? Oh, wena ungafaka insango phela lana wena Tim. Wena Timon wena mfana. Me, uncle. Utimon wena. Uncle, Imake uncle, mfana. uncle. Phela kuzwile kuthiwa la kunabantu abadliwunga lana lebeshama bevema beshiba intuthu la erest. What? Intuthu. Oh, you mean the happy Unalokho mfana wami. Wini? Yeah, the happy Happy loyo. Ngifuna nje abantu ukuthi utshele kahle ukuthi I ubani know, la. I know. Ngifuna utshele kahle Let's go, uncle. Sambela. Ngifuna ukubafikisa lapho ngalungise la. Samba mfana wami. Bafethu asibheke bafethu. Hey, nini uqalekile no? Ngisikwadaleka njalo bafethu ukuthi ngingafaka khona. Kodwa sikhola ngempela mfethu angeke uthatha amahabi la. Userious akadlali mfethu. Bese angimsaba uncle bese mina. Singadlala uncle phela. Efika nje siwazi ukuthatha ama-app. Is distracta ngayo ukuthi lento leyo. Kumele kancane lo. Hey. Awuthola. Walahlile. Ngifuna ukukhombisela hle bani lapho ukuthi baba. Hey, ayi baba, labantu kwenze njalo awufika bo. Jawufika
Uyafika manje lapha la fika makhombisa ukuduba. Funa kahle la ukuthi bakubulala khombisa khona la. Siyashona khona. Ya ngithola kahle nenzani la nibhizi nibheme unga la. Ngizwe ungangibuza ukuthi nginoka kanjani manje kusenasikhathi ngempela ke inhliziyo incane ngakafana wami yake inhliziyo ingaka manje ngisuka la ngizolanda le unga le nibhema la nifaka ihunga la lesiyami nina nginoka kanjani ngoba nibheme unga la wena focus akutheni wena nibheme unga la lesiyami uyangizwa Ngingacathi ngamaphoyisa iphoyisa angilona iphoyisa mfana wami kukwami la kukhale sami ngathi uyangizwa uyayibona le nto le mfana wami uyinda ulokukhuluma nokhuluma ngoba lo muntu la yabona ukuthi awungisabi noma ini ngizokufixa wena ufika kanjani la wena yile ikwapsa ankeli zakhe manje yabona njengamanje wena ngakuthathalela ngakuniyesa ingane lezansi ngathi kubana kanti uyiphala uthi thula manje thatha lento sakho wena thatha lento sakho thatha lento Man, again, let's talk again. Shut up! Yahamba manje nalento. Mama fika abazali benilana bayithatha lento ngiyabakhombisa ukuthi angifundi lana ngizofaka ihunga la erest yami. Ngiyakizwa. Usingethu usemsebenzi. Suka liphele la. Lonke lukansi ngisaba. Stacking it up, pretty boy, I need be stacking it up. Pretty little thought on my lap with a buzz. All of my niggas and all of my thoughts. Now he don't buy that little boy in my thoughts. Can I keep me that little boy in the thug? Do it for me. Jovito. Bafethu, I hope ni-enjoyile i-video njengoba nami ngi-enjoyile i-video. Na next week same time same place bafethu ngiphethe welcome to varsity episode 2 nalona bafethu. Please like, share, subscribe and comment section. Ngakhohlwa bafethu ukuthi ne-brand ekuthiwa idi trend egqoka yini ama ghost segment nenkinga.